indawo iRoyal Showground Pietermaritzburg nakuyila zibuya khona ke nakuyila bekuyi graduation ye college yaka nursing ne college yaka EMS nayike insizwa ebaqoqode bonke emakhanda kwaZulu Natal yabona emakufika kulonto ethi wi akayibheki lo mjito uyishaya athi ubona kuyanyakaza ngempela but ngale ukuchitha isikhathi mfethu awushethe ubani okabani kade ufunda kuphi Hayi igama lami ngosiphiwe ngwaNgcobo all away from kwaNdengezi kodwa ngisebenzela eAppelsposh. Ngikhulele khona kaNdengezi ngifundile ezikoleni uMthale Primary School ngafunda futhi naseNdengezi Intermediate ngase ngidlulela eNdengetho Secondary School ngumfana nje waNdengezo zalo maqaba. Manje mfethu kuma usuyiqoqa zonke indondo nansenye nakho unyeke yalenge emqaleni abanye uthi bashiyelana mfethu. Abanye ngibashiyele nje kodwa ngibe ngithe angithathe konke ngoba vese ngiyakudeserve ngase ngikuqoqa konke. Waqoqa konke. Awusithathe ngejeni mfethu yalolu hambo olihambile. Usenzele nokumotivate osekhaya olufisayo lolu hambo. Kube uhambo njani? It was not an easy journey because ngithe ngiqala nje onyakeni odlule ngigulela uma kwathi ngoMarch ngambeka wadlula emhlabeni and kwakungekho lula kodwa ke ngakwazi ukuthi ngosizo lama lecturer ayengifundisa angisiza ngakwazi ukuthi ngiqhubeke kodwa nje kwakungekho lula kodwa siyambonga ke uNkulunkulu even nala ekhona uMaqaba uyajabula uma ngibona sengikanje. Ngiyathemba ukuthi indondo zakhe lezi esiphathile manje. Kunjalo impela ngoba nazi indondo nanka ama medali nazi certificates nakho futhi konke kukhona. Mhlambe ke message ongayinika njengamanje ofisayo ukuhamba le ndlela yakho yini ongamotivate ngayo ngoba abanye abantu bayitshela ukuthi qhamuka sekushayelwa nje ambulance. Hayi okay ngiyabonga ithuba akukho ke lula ke kodwa futhi kulula futhi kakhulu. Kufunakala nje uma usasesikoleni ukhethe nje izifundo zaka science ufundo o math ufundo o physics ufundo life sciences izona izifundo and wenze sure futhi ukuthi nje uyithola ngo 6 7 konke lokho kuzokwenza ukuthi uma sekuhlanganiswa ama apps akho mhlawumbe aba u30 so that uzokwazi ukuthi utholakala ukuthi uyalithola ithuba lokuthi ungene ngoba mina ngifunde eKZN College of Emergency Care. Absolutely awubonge officer nje ukubabonga kulesikhathi. Siyabonga kakhulu ngibonga kakhulu nje uNkulunkulu kade ngigcinile nebandla lami mina ngisayonike Zion City Ministries ayijabule la ikhona wonke umphakathi waKaNdengezi kade ungisupporta nangemkhuleko ngiyabonga ngiphinde futhi ngibonge nama lecturer kusukela ku principal kwehle kwedeputy kuphinde nginama lecturer na yonke supportive staff yase college ngiyabonga kakhulu leli thuba alandele bani. Absolutely yona ke insizwa le baqoqode bonke abakhanda kaEMS kwaZulu Natal yona siyithembe kakhulu ukushuthi kulesigaba samanje ngoba akwandele bani ukuthi nje uyibuthe zibe ngaka indondo khona la kwaZulu Natal sibonga. Siyabonga kakhulu.